Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Isambulo 22 from verse 13. Ngingu Alpha no Omega, wokuqala nokuphela, isiqalo nesigcino. Al-Hayyul Qayyum, uAlpha no Omega, isiqalo nesiphetho. uAllah uthi yimi loyo. 14. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila, bangene emzini ngamasango. 15. Ngaphandle kukhona izinja nabathakathi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza amanga. Mina Jesu ngithumile ingilosi yami ukufakaza kini lezi zinto emabandleni, ngiyimpande nenzalo kaDavide. Niyamuzwa uJesu akathi yena uyimpande kaNkulunkulu, uthini? Ngiyimpande nenzalo kaDavide, inkanyezi yokusa ecwebezelayo. Umoya nomlobokazi bathi woza, nozwayo makathi woza, nomileyo makeze, othandayo makathabathe amanzi okuphila ngesihle. Othandayo, yezwa, othandayo akufostwe muntu, othandayo. 18. Ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofeto salencwadi, uma ekhona owenezela kuloku, uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupho ezilotshiwe kulencwadi. Kubo bonke labantu laba abathi mabefunda iBhayibheli bese befuna ukulichaza, bazenze sengathi bona bazi kakhulu ukudlula lo obhale leli iBhayibheli. Woe to you, isiqalekiso siphezulu kwenu. Awulibhalanga iBhayibheli kodwa ufuna ukulichaza sengathi wena libhalo uwe. Basopha ngoba uzogcina ulichaza ngamanga. iBhayibheli lihlukene kawu-4. iBhayibheli likhuluma amaqiniso ngezinto ezivela kuNkulunkulu, likhuluma amaqiniso ngezinto ezivela kubaprofeti, izithunywa zikaNkulunkulu. iBhayibheli likhuluma amanga lihlaza cwe, abona naye noma ubani. Musa ke wena ufuna ukujika lawo manga lawo uwenze ngathi ayiqiniso, kuhamanga abona noma ubani. iBhayibheli likhuluma izinto zabantu abanganalo iqiniso ngazo, abazwe ukuthiwa. Lihlukene kawu-4 iBhayibheli. Basobha ke wena ungafuna ukuchaza into ongayazi. 19. Futhi uma ekhona osusa utho kuwo amazwi encwadi yalesiprofeto, uNkulunkulu uyakususa isabelo sakhe emthini wokuphila nasemzini ongcwele nakukho konke okulotshiwe kule ncwadi. Nawe wena okuthi makuthiwa iBhayibheli lithi wena uthi hayi ngiyakususa lokho akusekho right njengalaba abakwenzile. Mawufunda iKing James Version ithi, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, ukuba lowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Athe amaMuslim mayeyibhaqa-ke le ukuthi uNkulunkulu akazali, eyikhuluma ukuthi uNkulunkulu akazali. Lalela-ke akubona amaRoma lokho. Mawuthenga iRSV, iBhayibheli iRSV, Revised Standard Version, ithini ke manje? Lalela-ke ithini, uyithenge nawe uyibheke, uwathenga abe mabili, King James Version uthenge neRevised Standard Version. Ithi, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze walikela ngendodana yakhe, sebekhiphile ukuthi ezelwe yodwa. Bathi ukuba yilowo nalowo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Ngicela uwathengela amaBhayibheli. Sebeyisusile lento leyo. Uthi-ke la ku-19 esambulo 22:19 baqalekisiwe labo bantu labo abenze lokho, ngoba badlala ngemqondo yabantu. Babhaqiwe manje la. Mawukhumbula iBhayibheli, mina ngisakhula ngiseyumKristu, iBhayibheli lalibhale Mateyu, Johani, Luka, Marko. Leli la namhlanje lithini? Lithi ngokuka Mateyu, ngokuka Johane, ngokuka Luka, ngokuka Marko. Uyazi why? Ngoba ama-Muslims abuze umbuzo ukuthi ubani onobufakazi ukuthi le ncwadi le kaMateyu yabhalwa uMateyu? Ubani onobufakazi ukuthi le ncwadi kaJohane yabhalwa uJohane? Ubani onobufakazi bokuthi le ncwadi le kaLuka yabhalwa uLuka?
Ubani onobufakazi ukuthi le ncwadi kaMarko yabhalwa uMarko? uLuka ke yena ubhalile ukuthi mina yonke lento engiyibhale la ngangitshelwa uTophilus. Athe amaRoma mangabe ezwa amaMuslimi ebuza lokho abhala iRevised Standard Version ayishintsha manje lento le abazange basathi ezelwe iyodwa bakhipha lokho ukuthi uzelwe ngoba babonile ukuthi uzalwe uMaria akazalwanga uNkulunkulu. Yabo badlala ngemqondo yethu bayitshela ukuthi bahlakaniphile bayitshela ukuthi lento lena angeke size siyibone. Qhubeka ke wena olokuthi iBhayibheli wamazi kaNkulunkulu amanga lihlaza cwe. iBhayibheli alona amazi kaNkulunkulu ungagijima uyephi ungayishaya ngendlebe etsheni angeke kuze kujike lokho. Yebo siyavuma ukuthi iBhayibheli linawo amazwi kaNkulunkulu asikuphiki lokho. Siyavuma ukuthi iBhayibheli linawo amazwi abaprofeti asikuphiki lokho. Kodwa iBhayibheli lilonke aliwona amazwi kaNkulunkulu ngoba namanga akhona eBhayibhelini. Uma uthi iBhayibheli lingamazwi kaNkulunkulu uqhamuka uzama ukusitshela ukuthi uNkulunkulu unamanga, uNkulunkulu nokukhuluma amanga, uzama ukusitshela lokho. Uma ngabe uthi wena iBhayibheli lingamazwi kaNkulunkulu uzama ukuthi wena uyavuma ukuthi uNkulunkulu njengoba sibona siwu8 billion emhlabeni kodwa wahluleka ukubona uAdam noEva abantu abawu2 besensimini wabafuna bemcashele ezihlahleni. Wena uyavumelana naloko wena? Njengoba thina siyakholelwa ukuthi kulo 8 billion okhona emhlabeni uNkulunkulu uyasibona sonke ngesikhathi esisodwa. Wena uyavuma ukuthi uNkulunkulu uAdam noEva bamcashela bewu2 ensimini becashe ezihlahleni njengoba iBhayibheli lisho ukuthi wena lokho kuyiqiniso wena? Uma ngabe wena uthi iBhayibheli lingamazi kaNkulunkulu wena uyavuma ukuthi uNkulunkulu unamanga mayethi akekho ngangibona phile etshela uMoses ngoba iBhayibheli lithi encwadini kaGenesis 32 uNkulunkulu wabhekana noJakobe babambana baresila babambana ubusuku bonke. uNkulunkulu ebhekene noJakobe ubuso nobuso waze wamqamba igama wathi wena igama lakhe awuseni uJakobe usu-Israyeli. Uyakuvuma lokho wena ukuthi kuyiqiniso mangabe uthi wena iBhayibheli lingamazwi kaNkulunkulu? Uyakuvuma wena lokho? Uma ngabe wena uthi iBhayibheli lingamazi kaNkulunkulu uyakuvuma wena encwadini kaGenesis uma ngabe ithi uNkulunkulu wayengazi ukuthi bangaka abantu abamkhonzayo kwelokuzana eSodoma naseGomora njengoba ekhuluma noAbraham ethi wathi fu bathola beyi50 uNkulunkulu uthi manga bangibathola beyi50 kusho ukuthi akazi ukuthi bangaka abantu abamkhonzayo. Manga bathola beyi50 ngizolixolela iSodoma neGomora ngeke ngilibhubhise. Mawubathola bewu45 ulokehle njalo uAbraham ubathola bewu40 ubathola bewu35 ubathola bewu30 ubathola bewu25 ubathola bewu20 ubathola bewu15 ubathola bewu10 elokeshila uNkulunkulu ethi mangabathola kushuthi zonke le inamba lezi uNkulunkulu akazazi. Uyobona mayefika eSodoma naseGomora. Wena mawuthi iBhayibheli lingamazwi kaNkulunkulu uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu isiphukuphuku. uNkulunkulu wayengazi ukuthi eSodoma neGomora kwenzakalani. Kusho njengoba uNkulunkulu wathola nje kuLot namadodakazi akhe amabili abakhonzayo uNkulunkulu kwiSodoma neGomora yingako alibhubhisa ngoba wathola ukuthi bawu4 kuphela abantu abamkhonza ade engazi ukuthi bawu4 kuphela abantu abamkhonza. Usho njalo wena? Uyavuma wena? Uma uthi wena iBhayibheli lingamazi kaNkulunkulu uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu wayisola ngokudala abantu? Shuthi uNkulunkulu wayengazi ukuthi njengoba edala abantu bazokona. Wena mawuthi iBhayibheli lingamazwi kaNkulunkulu lonke uyavuma wena ukuthi kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu wayisola ngokudala abantu? Uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu wakhathala wena ngosuku lesikhombisa waphumula? Mangabe uthi wena iBhayibheli lingamazi kaNkulunkulu uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu unabantwana unamadodana namadodakazi? Uyavuma wena mangabe wena uthi uNkulunkulu iBhayibheli lingamazi kaNkulunkulu? Iyo yonke into wena oyivumayo leyo. Mangabe uthi wena iBhayibheli lingamazi kaNkulunkulu uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu uyalala? Uyavuma ukuthi uNkulunkulu uyaphuza amanzi? Uyavuma ukuthi uNkulunkulu uyakhala? Uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu uyabulawa? Angithi nithi uNkulunkulu uJesu uNkulunkulu? Mangabe uthi wena iBhayibheli lomazi kaNkulunkulu uyivuma yonke lemisangane engicede ukukutshela yona wena ngoNkulunkulu, wonke lezi zinengiso, wonke lamachilo uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu uyileyo nto leyo? Uma ngabe wena uvuma ukuthi iBhayibheli lingamazwi kaNkulunkulu, ngiyaphinda futhi
akhona amazwi kaNkuluNkulu eBhayibhelini, akhona amazwi abaprofeti eBhayibhelini, akhona amanga eBhayibhelini, ikhona ijournalism, izintatheli zikhona futhi eBhayibhelini. Akukho kungekho eBhayibhelini, ayikho inhlobo yamanyala angekho eBhayibhelini. Lento eniyibona zenzeka la emhlabeni zikhona eBhayibhelini. Mawuthi wena iBhayibheli ungamazi kaNkuluNkulu, uyavuma ukuthi yonke le nyundululu yamanyala etholakala la eBhayibhelini uNkulunkulu uyayivumela ukuthi yenzeke. Njengoba abantu bephuza beyidakwa benza nje, uyavuma wena ukuthi njengoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathi abantu abaphuze badakwe bahlanze bawe bangabe besavuka, ongafuna ukuphuza phuziswe ngenkani. Uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu wayenza leyo nto leyo. Mangabe uthi wena iBhayibheli lonke lingamazwi kaNkulunkulu, uyakuvuma wena lokho ukuthi uNkulunkulu wathi abantu abaphenduka idakwa bawe bahlanze baphuze ngendlela abafuna ukuphuza ngakhona, njengoba nje utshwala buwumbulalazwe bunje. Uyavuma wena ukuthi uNkulunkulu uyayivumela wena leyo nto leyo. Uyakuvuma wena lokho. Uyakuvuma wena lokho. Be careful ke mfowethu, be careful ke nawe dadewethu ukuthi yini into oyikhulumayo ngomdali wakho. Ngongobesho nje encwadini kaExodus 20 ukuthi ungaliphathi ngeze igama lami, ngoba ngeke ngize ngikuyeke ngiyokubeka icala. Wena ke othi iBhayibheli lingamazwi kaNkuluNkulu uphatha ngeze igama likaNkuluNkulu ngoba uyamthuka uNkuluNkulu. Uthi wonke lamanyala la engiqeda ukukubalela wona, njengoba kuthi uLothi wadakiswa amadodakazi akhe alala naye athola ingane kubabwazo. Lento uNkulunkulu athi akayifuni, ethi ungembula umnqunu bukanyoko, ungembula umnqunu bukayihlo. Uyayivuma wena le nto leyo, njengoba abantu namhlanje belala nezingane zabo, njengoba izingane ezilala nabazali bazo, njengoba anti belala nabashana, njengoba omalume belala nabashana, omkhulu belala nabazukulu, ogogo belala nabazukulu, omama belala nezingane zabo, obaba belala nezingane zabo. Uthi wena le nto leyo i-right mayenziwe ngoba umprofeti kaNkulunkulu Lothi wayenza. Uvumelana naloko wena. Uthi uNkulunkulu mayethi lento leyo angiyifuni encwadini yabaLevi, uNkulunkulu ukhuluma amanga. Wena wena owazi iqiniso ukuthi wonke lamanyala la obaba obomahosha, njengoba bohosha bengaka, lithi iBhayibheli unganabantwana ababehosha ivule kuEzekiyeli lokuzana. Ezekiel 23 mangaphosisi ithi abantwana abasendlini eyodizelamani babephikisana ngobufebe, behambe bedayisa umzimba, bedayisele belala ngisho behala ngisho nembongolo. Vuma ke wena ukuthi uNkulunkulu uyakuvumela ukuba abantu bahambe bayohosha, abantu bahambe bayothengisa ngomzimba. Kuvume wena lokho uma uthi wena iBhayibheli lingamazwi kaNkulunkulu. Be careful ukuthi uthini ngoNkulunkulu. Be careful ukuthi uthini ngomdali wakho. Be careful ukuthi uthini ngomenzi wakho. Ungaliphathi ngeze igama lakhe. Angeke aze akiyeke uyokubeka icala. Unecala uNkulunkulu ayokubeka lona wena omthukile uNkulunkulu. Wathi uvumele wonke lamanyala la abalwayo la eBhayibhelini okuthi uNkulunkulu wathi awenziwe. Wena uyavuma ukuthi leyo nto leyo iyiqiniso wena. Basobha ke mfowethu. Basobha ke mfowethu, amaRoma akatholika adlalile ngendle emnyama, asiphule imigogodla, basiqabanisa noNkulunkulu, bafuna sikhonze uNkulunkulu esibalethelwa yibo. Mabeceda lapho basibulala imiqondo, benza ukuthi sizondane sodwa, benza ukuthi singathandani, benza ukuthi simonelane sodwa, benza ukuthi siphile ngenzondo, siphile nentukuthelo, siphile namagqubu, siphile sibe nepride, singafuni ukuzwa, singafuni ukulalela, sibe amahlongandlebe, singafuni ukuzwa nix, siphile nje ngenzondo, siphile ngokubulala, siphile ngokungafiselani izinto ezinhle. Bayiyenze ngamabomu leyo nto leyo ngoba bebona ukuthi once indle emnyama yaba neconnection noNkulunkulu zilunga zonke izinto endlini emnyama. Abakufuni lokho amaRoma akatholika namaJuda, awakufuni lokho. Afuna ukuthi ngaso sonke isikhathi endlini emnyama kuhlale kumnyama njengoba kumnyama kunje. Abantu bayabulalana, abantu babulalana, imindeni yabulalana, abantu bayabulalana,
bayaquyana bayathwala ngey'cubu zabantu. Awutholi nje ukuthi kwenzakalani, kubulawa iy'ngane ey'ncane kuthwalwa ngazo, kubulawa laba bebalela imhlophe kuthiwa ama-albino, kuthiwa bawumuthi, kubulawa abantu abanempandla kuthiwa kunomcebo la empandleni yomuntu. Awutholi ukuthi kwenzakalani. Yingani abantu babulewo mgogodla baxatshaniswa nomdali wabo, baphambuka bakhonza abanye onkulunkulu abangadalanga ngisho impukane, abangadalanga ngisho iphela. Sengathi umdala ngasipha amandla, asipha ukukhanya, aletha ukukhanya, asuse le nkungu le ela emehlweni ethu, sibone ukukhanya, sibe nenqubekela phambili, siqhubekele phambili, simkhonze umdali, sihlale simkhonze, simdumisa njalo kuze kufike isikhathi ukuthi siyadlula emhlabeni, bese sithwala imiqhele yokunqoba, umdala ahlale ejabulile ngathi. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.